ngizophila kanje ngezwe kaNkulunkulu ngize ngife. So ngawayeka kanjalo mhlawumbe isimo sakho njengoba usuqala ukudla amaphilisi waqala namaphilisi wawayeka namaphilisi isimo sakho emva kokuthi uwayekile amaphilisi amaphilisi ngiwaqale ngo-2008 and then ngawayeka ngo-2024 ngoSeptember. Uma ngiqala ukuwayeka, I'm sure after 2 weeks ngaqala nga-experience isiyezi. Ngoba ngimangala ukuthi why ngiphathwa isiyezi sizongiphatha bese ngiyayeka ngihlale phansi. Siloku sengiphatha njalo nginga-understand ukuthi kwenziwa yini. And manje bese ngithatha isinqumo sokuthi angisayi eklinikhi, angisayi kadokotela, ngiyakhuleka. So ngelinye ilanga ngathi ngisekhaya, sengisuke ekhaya, umntwana esekhaya angikhipha. Ngathi uma ngifika emotweni ngithi ngivule iminyango wemoto, sangiphatha futhi isiyezi. Udadewethu angibuza, hawu sisi yini? Ngithi nami angazi mani, kule nsuku ngihlushwa isiyezi. Wathi yini oyiyekile kudlalethi yayo ungasayidli? Ngase ngiyakhumbula ukuthi amaphilisi. Ngamtshela ngathi hayi ngiyeke amaphilisi mina sengifuna ukuziphila ngokukholwa. Ngoba lithi izwi kaNkulunkulu olungileyo wami uzophila ngokukholwa. Athi usisi wami ngiyacela sisi, ngicela ubuyele emaphilisini. Ngiyazi ukuthi uyakholwa kodwa ngicela ubuyele emaphilisini. Washo ukuthi amaphilisi angisana ngisho nelilodwa. Ngiwashisile ngaphinde ngashisa nekhadi laseklinikhi. Ngathatha isinqumo ukuthi ngeke ngiphinde ngeklinikhi, ngeke ngiphinde ngiphuze amaphilisi. Ngizophila impilo yami ngokukholwa ngoNkulunkulu ukuthi nguye ongiphilisayo. Futhi khona ilizwi engilitholile kuMahubo 107:20 athi wathuma izwi lakhe wabaphilisa wabakhulula emathuneni abo. Ngabambelela kulelo zwi, ngaphila ngalawo mazwi kaNkulunkulu each and every day. Sakhuluma ngomndeni, uzizwa kanjani umndeni wakho ukuthi ushiye konke uphela konke wazohlala la abafundi ngeke nazo ziselele ekhaya, isimo sinjani? I-firstborn yami ina-31 years this year, and then i-second born ina-24, last born is 16 this year. So abantwana bami ngibakhuliswe ngokubafundisa izwi kaNkulunkulu. Ba-understand kahle kakhulu izwi kaNkulunkulu. Into abangayi-understandi indaba yokudela konke. So ngibachazele ukuthi mina ngithatha isinqumo ngempilo yami, sengifuna ukuyophila uNkulunkulu, nginikele impilo yami yonke kuNkulunkulu ukusebenzela. So akuzange kube mnandi eqinisweni ngoba i-firstborn engcono iya-understanda, ngizosho kanjalo ngoba ayengithukuthelelanga. But i-second born ingithukuthelele kakhulu futhi ize ayisakhulumi lana ngenxa yalokho. So ngoba izwi kaNkulunkulu lithi ongithandayo uzothabatha isibambano sakhe emhlabeni. Ngilo naloyo othanda indodana yakhe noma indodakazi yakhe ukundlula mina angamfanele. Ngilo lelizwi leli engilithathile ngathi ngiyabathanda abantwana bami kanti ngithanda uJesu ukundlula bona. Lona 16 yena ubona bani? Wenza grade 9 this year. Mhlambe iy'dingo zakhe zesikole njengoba usuyeke umsebenzi zesikole 16-year-old zinakekelwa ubaba. Usisi wakhe uyamnakekela kanti unemali yababakhe etholayo, babakhe ushona. Mhlampe ukubuza this is leso fact athi ngizobe ngibedwa masikhuluma nje ngalezi wade ngikhuluma no-food ukuthi ngithetha South Africa uhlala mhlampe ngoba thina sizobe sisebenza ngala abezempilo mhlawumbe futhi uzocela ungiphozele la ukuthi online